Phakama ungenelele. Vula umlomo wakho uhlabelele. Umemeze umdala wezinsuku. Uhamba ngemoto nangabe esikoleni usuku nosuku. Uthi wenkulunkulu ngenelela. Hlabelele ngathi uyagcina. Sayivala ingozi yemgwaqeni. Ayikho ingane ezofa ngengozi yemoto yesikoleni. Akekho umzali ozofa ngengozi yemoto. Siyavala. Khulula uJobo. Khulula amandla. Khulula uJobo. Khulula amandla. Egameni likaJesu. Siyavala. Siyavala. Sithi uNkulunkulu siphakamisela amehlo ethu kuwe. Wena wedwa. Ngenelela Nkosi. Phakama Nkosi. Lezi ingozi ezikhona emgwaqeni ezithatha ingane encane. Phakama Nkulunkulu. Phakama Nkulunkulu. Thulisa lesivumelwano esenziwa ngabantwana bethu. Babadabula lawo maphepha asayinwa ngegazi ley'ngane zethu. Babaxephula lezo mvumelwano zasemkhathini ezasayinwa ngegazi ley'ngane zethu. Phakama Nkulunkulu. Uvale lonke uhlobo lwengozi. Phakama Nkulunkulu. Uvale lonke uhlobo lwengozi. Noma ngabe abahamba phansi ngenyawo beya esikoleni. Babapheleza egameni likaJesu. Baba sithandaza wena. Wena wedwa Nkosi. Naba abantwana bethu Baba. Siyabacelela. Sibacelela isivali sibaphezulu. Baba siyabonga. Bakuyele Nkulunkulu. Eseni bayaphuma baya endleleni. Baba sesiyesaba. Egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Baba yehlisa i-protection yezingelosi. Baba yehlisa i-protection yezingelosi. Abahambe bethu baphile baphephile. Baba siyathandaza. Thandazela bonke abahambi izingane esikoleni. Baba nabo siyabafisa. Egameni likaJesu. Baba sifisa bonke abesikoleni abahambi izingane esikoleni. Baba egameni likaJesu. Baba siyathandaza. Baba siyathandaza. Yehlisa Nkosi is-umbrella yaphezulu. Bavulele sibakade. Sibaphaweki liboya. Ebelapho uNkulunkulu. Ephila ngegazi labantwana bethu. Baba siyathandaza. Siyabonga ukuphathisa wena. Baba sifisa lonke igazi abavulelanayo. Baba egameni likaJesu. Lonke igazi ley'ngane eliphelele emgwaqeni. Baba ngegama likaJesu siyayichitha lephongolo. Egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Baba
Baba sizali ingozi. Yesu sabole ingozi. Sekambeni ninachefu. Baba sizali wena alomzizi. Baba kizweni zetu. Baba sizali. Baba chali kuturuzo. Baba kumela na yangu. Baba yatangaza. Lea nipeleze sana. Baba yatangaza. Baba yatangaza. Baba kumela na yangu. Baba yatangaza. Yusali yesu yungu. Baba yatangaza. As you compare what your coffee is doing, Mabusa praise the Lord. What your coffee kupula leo. Esemazini, esemi ngane zikila, yababi ngane zikho. Babu yathanda, abasesibhedlela, abasungile bonke. Ekhulisa konjini, bakhulise simawase, bakhulise simawase. Esisizwe sakho, ezibamakhaya abathile, bathile Baba siyathanda. Baba amukela umthandazo wethu, ekhambeni likaJesu. Amukela umthandazo wethu, ekhambeni likaJesu. Amukela umthandazo wethu, ekhambeni likaJesu. Baba siyathandaza. Nayi ibandla lakho Baba, lisondela kuwe nalo. Nabo Nkosi bayagibela ekuseni, bayagibela ntambama. Baba yabacelele, bavikele Nkosi. Thandazela iy'tafu zasezondela. Baba uyathandaza. Bonke omalume abathutha ingane zasezondela. Ngiyababiyela Nkosi ngegama lakho. Baba uthona amandla. Babiyele Nkosi. Moya kanye nabuthixo esigazi nabo. Baba ngiyathandaza, Baba ngiyathandaza, egameni likaJesu, egameni likaJesu. Baba ngiyakhulela, moya ongcwele uyithemba lethu, sethemba wena ngakho konke Nkosi. Phakama ungenelele, phakama ungenelele. Baba sesimemezile, simemezela lakho igama. Hawaqamba amanga, ushilo wathi masibiza wena uzoba khona. Ushilo wathi masicela wena uzosenzela. Baba senzela umusa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha elinamandla. Amen. Nkulunkulu nibusise nayigoqa ibhefu.